Simbingelele sinamukele kwi-Real TV1 gamunelo dala izitombizo mbonga idanso zimboza mshekezi sike nangu uyelobhuni. Ngihamba nodokotela la. Udokotela u2+2. Dokotela uyaphila? Siyaphila njani nini? Hayi no siyaphila asakwazi. Hey sikhona sihlala ukushisa kulamahlathi. Lo mqhelo ogqokile unjalo wena sijwayele umqhelo wangizwe thina lo. Ojwayelekile. Lo wakho uhluka kakhulu. Hayi lo uhlukile kakhulu ngoba ubona unemendlela eziningi. Nazo lezi mendlela ngelinye ilanga singake sikhulume ngazo ukuthi kungani umqhelo wami ohluke ebantwini. Kodwa nje igama linye ingoba nami ukwenza kwami nokulapha kwami kwehlukile kwabanye abantu. No, kuyiqiniso akujwayelekile ukuthola umuntu ozothi mina ngasizwa usibanibani. Kuyahlekisa ukuthi kune video sikhiphile umuntu wayedubula abantu enkabi wagcina sethatha izinto singakufihli nje wathwala kwamsebenzela kusho yena. Wamsebenzela wagcina senama problems futhi. Abantu ke bahlukanile ke ku comment section. Bathi one siyabonga ukuthi lo bhuti laphumela obala agcina sekuyeka ukuba inkabi. Edubula abantu. Okusho into enhle ke ukuthi umuntu mebona ukuthi wrong into ayiyeke. Ayishiye phansi. Wase wathi no ngoba phela imali ayifuna ufuna ukukhulisa umndeni wakhe, ufuna nawe ukuthuthukisa umndeni wakhe. Angcono athathe lokhu okungcono. Wathi meze enyangeni uzomgeza ekuwena sithola lethi ukuthi wena meza enyangeni kuwena uzomgeza wena uyamtshela ukuthi kuwe Nsizwa kunezikhwama ezinhlanhla kuwena ungathi uyithatha izinto zakho zingachuma naye ngoba wefuna imali wakwenza lokho. Mhlambe nje sakulelo point lelo lokuthi kunezikhwama kwale kunenhlanhla kuye ekhona if engathatha izikhwama ezithile zingamsebenzela. Mhlambe leyo nto isho ukuthini wathi uyachaza nje ezimaphi indabuko. Bakhona abanye abantu abake bahlupheke. Yes. Umuntu ahlupheke angazi yena ukuthi unesipho egazini lakhe. Kunalento yenhlahla. Inhlahla sonke sizalwa sifumbethe kanje. Bese kuba ukuphazamiseka kwezinto emhlabeni. La emhlabeni kunabathakathi, la emhlabeni kunomona, la emhlabeni kunezinto nje sizeqa zingabekelwe ngisho thina. Yonke leyo nto eyiphazamisa inhlahla yomuntu kuye. Manje ngiyaye ngithi abantu abaningi omunye uzacabanga uyothwala. Kanti lo muntu uma ngathola udokotela oyingcitha buchopho okwazi ukujula ngempilo yomuntu angamtshela amsize ukuthi wena ufanele ukuthi uyothwala, ufanele ukuthi wena uvule inhlahla yakho ngalolu hlobo. Uthola ukuthi omunye uzomfaka umuthi kanti akafuni umuthi. Uthola lo muntu uzomfaka umuthi kanti akadinga umuthi udinga ipoko. Uthi umfaka ipoko kanti akawudinga ipoko udinga umuthi. Yemadoda. Kanjalo ke lapho kudinga ukuthi thina esimkantshubofu belafi bendabuko sihlale phansi nabantu. Simfuni yitho kumele sifune umuntu ukuthi yini efanele yena engenze njani uma esethi sengenza noma yini. Singaqageli. Ungaqageli bhuti. Ngoba lo bhuti lo ngokuchaza kwakhe uyasho ukuthi momtshela ukuthi lezi zikhwama lezi kukhona abadala ababeyisebenzisa manje babecebile nabo manje ekhaya akasekho umuntu oseyisebenzisayo so wena mase uzamukele izinto zakho ziyaceba. Omunye umuntu uzothi mina umkhulu wayinyanga akasekho umuntu oyinyanga kunekhwama kuthiwa ngeyithathe ngabe into efanayo yini le ukuthi ukuthatha ikhwama zeminyanga noma izikhwama zomcebo. Cha ayifani leyo. Yehlukile. Isikhwama sebunyanga isikhwama sokuthi wena mawusithathile isikamkhulu wakho uphenduke wena ube inyanga. Okay uqhubeke la kwagcine khona umkhulu wakho. Kodwa uthatha isikhwama sikhona isikhwama somcebo. Isikhwama somcebo uthi uhlele ekhaya sikhona. Awusazi. Awazi. Sikhona isikhwama somcebo kodwa akatholanga umkhulu ukuhlala nawe awusemncane akukhombise. Kodwa ngokuhamba uyeza ukuthi mawufika kithi sithi hayibo into efela. Imali engaka lapha ekhaya. Imali engaka nihlupheka nje kunemali lapha ekhaya. Umuke wavuma wena. Sesiyokuqalisa ke kuma steps. Ukuthi uzukwazi ukuxhumana nalomkhulu wayithathele izikhwama. Lo mkhulu usho ukuthi uzobuya kuwe ngendlela thizeni ngoba niyazana nini. Uyigazi lakhe. Akwazi ukucommunicate nawe akutshela ukuthi hayi ke ndoda zila kunje wena vumela ukuthi nokuthi. Bese ke wena utshela mina
okunye usuke ungasatshela msuke process wena usuyangitshela ukuthi kuthiwa senze ukuthini senze lokho bese uyajabula umkhulu bese yaqhuma lento abanye bathi uthwele abanye bathi unjani kanti awuthwalanga wena wathatha imfihlo yasekhaya wathatha yona le ngcebo yala ekhaya yaqhubeka yaphezulu. Ngiyabuzwa. So ingcebo mase sikhona iza naziphi ingqinamba ngoba lensizwa le mechaza ibile nezingqinamba ebe nazo ibile nemigomo enikezwe yona yangayigcina singasayigcini ngoba abanye bathi imali impande yesona mase unemali ezizinto ezinaka mhlawumbe umuntu obingelela abantu usawusho ukuvula iwindow ubingelela abantu imali siyo yashintshana. Yazi wakhuluma into emnandi kakhulu imali sonke siphilela yona mfowethu and sonke imali sayidinga nanoma ubani uyayidinga imali. Inkingi ilana ke mfowethu ngesikhulume ngayo kakhulu kodwa ngizokutshela ukuthi inkingi sekutheni into uma usuyitholile noma imali usuyiphethe awusenaso isikhathi mfowethu. Ingakho kuthiwa ngathi uyazibana kanti sekukuningi kakhulu sobuka ngathi nje uchitha icala kuyongena lapho ubingelele lezi zinto zakho sobuka ngathi ichitha icala nje ukuhamba wena uye emabheshini yogroova kuze kuse ugcina usike ngisuke ngikuthumelona awusayibuki yonke le nto lesikumoshela isikhathi. Kanti sasivumelene lapha wathi wena ngoba wawusahluphekile uvuma yonke into uma usunento siyaqala uyajika uJoe akagcineke mthamo. Hayi awusanaki sogeja idep sogeja nokuphakela lezi zinto makuthiwe siyaphakelisa. Iyalamba le nto and lento mawusubuya amunye ade fona nje malangeni ekhuluma ukuthi ayisafuna ukuphuza ujuice lento kodwa isibindi yasidla kodwa ujuice ayisafuna ifuna ukunyusa level ugeje usheshe wayifikisa la kungafanele khona yena. Osho kahle indlela elamba ngayo ideterminwa yithina ukuthi iphakela kanjani. Uma siphakela kakhulu nagcina sifuna ukudla kakhulu. Ngizokutshela nelo lezi zinto kayihluphi mfowethu. Ukuze zihluphe nguwe osuke uveza ukuthi wena usu-right usuhlakaniphe ukudlula zona. Kanti zona ifuna ukuthi uhlakaniphe ngaphezulu kwazo. Ifuna wena ulalele zona. Funa zona ulalele zona wena ulalele zona. Futhi noma ngizoyenza le example le abantu bangixolele ngizoyenza kodwa iziyafana nedlozi noma zingalona idlozi ngoba nedlozi alifuni umuntu ophakamele kakhulu kulona. Mase usuphakame kakhulu ukudlula idlozi ungasahloniphi liyakushaya ngoswazi. Futhi nazo zenza zivale semtingo. Kanjalo nje nasehlozini yafana lezi zinto. Lezi zinto azifuni uphakame kakhulu udlule zona. Ngoba wena ake ngikhulume kanje angithi nguwe osuke usubona ukuthi impilo yakho istable ayindawo ngenxa ukuthi awubhustanga noma unalutho. Uyashizila isikhathi eside iminyaka yahamba. Siyaqala ke manje. Ufaka lento lokuthi ayikulekelele empilweni yakho. Siyivusa lento sivusela wena. Awusafuni ukuyilalela wena lento oyivusile. Angani lento imenye nguwe nje ukuthi uyidinga egazini lakho. How come usungasayidingi lento ukuyilalela? Ngoba isikubekela ufuna khona. Alisekho iqiniso lapho. Kufana nomuntu mefika ezofuna umsebenzi athi ngizowenza noma yini esho kweboss yakhe. Mase fana emsebenzini usiyalova manje. Uyabona ngeke ngibatshele nala ekhaya bakwenza lokho. Kukhona abantu abasuka emazweni akude Northern Cape Botswana beze la kimi. Abantu uthola ukuthi umuntu ngithi ufunani akazi ukuthi ufunani. Ngithi mina okay right ikhona noma yini. Nginaso ke isigodlo ngale engifaka abantu abangazi ephuma sazi ukuthi ufunani. Khona la. Wasephuma sazi. Ngiyakutshela angithi lo muntu usuke ngazi. So ngiyamleke phela mina njengomsizi wabantu fanele ngimlekelele. Ukuthi kuyoba mnandi le, kuyohlekisa le, kodwa mina okwami njengomsizi wabantu fanele ngimlekelele lo muntu. Asizakale futhi ngempela ngokweqiniso. So kuyiqiniso ukuthi akhona amandla emhlabeni amandla okuphumelela. Ngoba abanye abantu basanakho ukudoubta ukuthi lento ezokuthwala izayisebenza. Kunabantu asebehamba inyanga nga100 wenyanga azibaphumelelisi. Mina personally ngibabonile abantu beyinyangeni zangampela bafika baphumelela. Omunye umuntu ongafani nami ongazange azababona ngaphambelini othi mase siyazama athole inyanga zama scam zidlale ngaye. Usenokukholela ukuthi lento yomnyanga ayikho. Wena njengomlaphi wendabuko osuvunywe umhlaba wonke abantu abaningi abangafakaza. Ngihlekile kule video la ngoba ku comment section abantu becomment bethi mhlanganisa noDr. 2+2. Ngisholo nje becommentela nje. Ngibonile nami.
kunjalo phela angithi ikanje wena bhuti lento lento inyanga zikhona ngutshela imfihlo ake sikhulume kanje ngiqiniso ngalikhuluma uyabona bonke laba abafaka othayi nabasindisiwe bonke abantu inkolo nje yala emhlabeni yawudinga umuthi baba Okay. inkolo la emhlabeni iyawudinga iboost uyophika kodwa iyadinga ukuthi ubooste ukuthi uboosta kanjani noma uboosta ngensipho ke kodwa kwalokho kuyiboost kodwa nje impilo namhlanje iyadinga ukuthi wena kube nento ekulekelela entweni oyenzayo ngoba kuyashisa namhlanje uyangizwa so abantu sebangaqala nje bethi inyanga kaziko cha nguwe osukuqondane nomuntu wrong nanokuthi abantu akwazi bona ukubona inyanga umuntu mezwe umuntu esiyinyanga amtshengise lokho amtshengisa khona useyakholela ukuthi inyanga leyo angithi kanjena nje ngoba mina ngingena moto nje abantu bayithi angilaphi kodwa mangasuka la namuhla ngiyoharisha imoto nje lapha enkulu yes hayi bangabona ukuthi hayi 2+2 inkunzi usuyinyanga hayi man ayikho leyo nto man azi kunevidiyo engangayenza kusho kunyanga nge-interview kwi-background emehleli kanje kuvela izindlu nje yabo engekho ezingeni lasedorobheni useyabhala umuntu kwi-comment section uthi le nyanga le nezindlu ezingabizi ngisho imiliyoni uyabona ukuthi abantu emqondweni wabo bazi ukuthi uma uyinyanga kumele ube nezindlu ezithile kanti aba-understand ukuthi ngabe izindlu futhi nje izindlu zokusebenzela unayo izindlu zakho le kude so abantu sebefuna ukubona imali kuwena bese nabo bacaba ukuthi uzoba lapha ngendlela efanayo uyabona inzima kabi lento ngoba amanye amadlozi ethu yes nabo ngoba basazohambe bafune nezinto bazokubona lokho kukhona umuntu othwele unayo imali uyambona umuntu unayo imali but akanazi izinto ezinhle ezibukhazikhaza kana unayo imali ngikhuluma ngemali unayo kunalokho thothi unamaplazi nje embuzi yinkomo lo muntu unemali mfethu inkomo ziza ko 100 something kodwa lo muntu lo akanoni yena usiko lwakhe wazi ukuthi ngomuntu wena ungamjaji omunye umuntu yangizwa ukuthi nje why mina ngasuki ngeDurban ngiyolaphela khona ngilaphelela emahlathini ungangijaji nginesizathu esingibeka la ehlathini izinto zami azufuni umsindo lakuthuleka akufuna ukhala ubuvumvumla nguwe nje ovumuzela ungenela uphuma uhambe akufuneke umsindo la kukhala inkukhu ayithi ngomqabisa inkukhu zinamatshwele mina fanele ukuthi la kuhamba inkukhu ukukhombisa ngiyinyanga ngiyelapha ungayisweli indawo yokusizela abantu kunabantu abafika abafuna izinto ezijulile hayi izinto zokudlala ufuna umuntu ahlale la ehlathini abhekane nazo ayithole la hayi ukuthi ngithi mina ngisayilanda eflatini cha bhuti so noma abantu bangamjaji umuntu mina ngikhuluma ngempande umuntu befuna impande uyofika la ekhaya futhi uzoyithola mina ngulapha maqede 2 days 3 days manje sengiyasampula bhuti 3 days 2 days hayi ngimane ngifonela abakini bathi ubani usesibhedlela ubani ubona into angakaza ayibona ubani kwenze ukuthi bese ngithi yabona musani kuzongilenga bakithi ngifuna umuntu owazi ufunani mina hayi angidlali baba Dotela ngifuna ungidlulisela kunabantu abathi abantu abathwele bebagxeka angisho ukuthi ababancome ngenkani umuntu unelungelo lakhe lokukhuluma noma yena afuna ukukhuluma kunabantu abagxika isibhamu kodwa bona bagxeka abantu abathwele uma ngabe uthwele egxika isibhamu sangampela usukunepoki egazini kuwe uzongisesha nelo uzongibopha no intatheli zahlupha hayi manje uzaba nje hayi ngathatha esandlwane yabo into yakudala okhulile uzosizwa okay okhulile uzosizwa futhi uzoqonda ukuthi siyafundisa asilwi yes ngaphambi ukuthi ngithi mawugomela isibhamu ake ngidlula kancane ngize kulento yabafundisi abagcwalisa abantu emahall true abagcwalisa abantu stadium yes nalapho ngasho khona ezinye indawo yes right futhi ngeke umgcwalisa umuntu lapha ya ngokuthatha inja uyayigqiba lapha etempelini ngiyabekisa yeah inje ubiza abantu hayi ngeke inje babalekisa abantu
Kodwa makungakhona into ethinta umuntu. Ngoba lapha kusetshenzwa umuntu asishiye kanjani. Okay. Bese singena lapha endabeni singena endabeni yesibhamu. Isibhamu yes. Kumele ukuthi upowder wenhlamvu yesibhamu ube khona lapha ya. Okay. Angithi ugomela isibhamu. Isibhamu yes. We connect lento. Fanele ibe khona futhi into ethi uma sisaphethe umunye umuntu isibhamu ngeke akushaye. Unless asinika imfene izokushaya. Okay. Futhi kufanele khona into connecta nomuntu. Uyabona ke lapho sokujuliwe ngempela indoda mangiyipheka hayi man funa siyenze live man lezi zinto man yazi ukuze babone izinto zangempela manje abantu. Uyazi emavideo nami ngibhizi kulamalanga ngishaya live mangilapha manje. Ufuna ngqo. Hayi manje hayi mina ngifuna ukwenzela nje umuntu into ayibonayo man babona abantu zikhona inyanga. Yabona. So yonke into engiyenzayo ngeke sitshela abantu. Kodwa ikhona into ethi kufanele kube nemfihlo enzima noma nginqamula umuntu ekashaya sibhamu nginqamule nje umuntu ngithi gqa ngishaya ngegram deal bese ngiucontsisela lapha ya kwivagrist bese kuvuka lo muthi uyangizwa kuthi mangumfaka la ezwe ukuthi ngimfaka umlilo ngimgcabe ube segazini lakhe uyangizwa bese sithatha isilwane esithile ngisihlize ngithola inyongo yaso bese ngithola nenhliziyo yaso yabona bese ngiyibhila lento bese ngimnika yona iphila ngithi akayidle ngeke kumenze lutho lo muntu ayithi mina ngenyanga nje angigadwa Yazi waye ngobuza lo mbuzo. awu ngenyanga nje angigadwa enkulu futhi ngiyahlangana nawe eThekwini angigadwa mina Wehambela. hayi bhuti kade ngenzeni kubani Phakathi workshop ebantwini bonke. awu ngenzeni kubani ngoba makushayilanga lokufa ngiyokufa ngisho ngangigada wena makumele ngifike isibi isigidi sidinga ukuthi ngigade ngidle umuthi umuthi wami ungenza ngithandeke kubantu Lo mbuzo ngobuza ngoba kunobhuti futhi le wesibili osebulala abantu nje besebenza umkabe. Usebuyekile ke manje ke usefuna ukuthi abe right. Uthi lo muntu lona izinto agcatsha ngazo. Uthi noma kunjani afisa ngathi angashaya isibhamu. Lento le iyayifuna lento le. webhuti ilwane zigaya yimi baba Yes. lento mayisegazini yahlanya bhuti lento esegazini ifuna ukuyibonakalisa ukuthi ngikhona khombisa isizwe Uthi ngifakeleni kanti wena. umuntu akudrivise kabi nje uzuyabila ngathi ngamthumelela yona nje Angithi ilento lenamandla kufuneka into enjalo vele mina abanye bazi bacela bacela ukuthi umuntu ngizosula lento engamfaka negazini angisakwazi nokuyikhipha fakile mina Same thing aze ngicwa version nto. Nalo baba lo usho vele same thing. Uthi lento le ayisakwazi ukukhipheka and manje uselahlela na umfazi ngoba medla umuthi umfazi afaka amthinte. Umfazi manje ubona ngathi perform manje. Zinjalo izinto zezwe ziyayisana la sifuna khona phela munga ayibophezeli wena funa uqala ibophezele wena manje yonke lento iyaphileka imnandi yashelela funa ibophezele wena nje empilweni ukuthi lokhu ngizophila nakho noma kungathiwani ngoba lento emayifa into nje isilwane oyifaka egazini ubulwane uyohlezi isilwane yavuka lento ngeke ngibone laba bafana abokubhorofita labantu bathi bafuna amajaji laba Oh yes abathi bafuna ukuprofeta emasontweni mina ngiyamgcaba umuntu baba ngimgcaba umuntu ngimfakela lento engimfaka yona ngithi ngimhogelisa la ngimhogelisa bese ngilinde ukuthi kube sesontweni manje waqala iculo nje yashisa lento angaphazamisa ngisho inkonzo umfundisi agcine angasaqhubeki nohlelo noma uMC lo yaphazamiseka yahlupha lento sibona abantu abagula nabazofa namuhla Sifuna ukukhuluma izinto. Lento phela isiyahlanya lento angithi mina sengifakile kuwe ngayithumela ngathi ngifuna iyophila angithi lento iyakwazi ukukutshela ukuthi la ngikhona akusekho right kuza amaphoyisa uthi gudlu nje kancane kuthiwa la uthe usuke eshibhini kwave kwangena amaphoyisa asiqoba ngenduku sike sesifikile ngisigadla lapho sathi kubathinta athi umuntu ngithe ngiyahamba ngezwe ingcabo zincinza ngathi driver weTaxi ngehlise athi mehla nje mivela ngale taxi ngamaphoyisa alindile bhuti izinto ezikhona lezo umuthi ukhona umuthi kufuna uwazi umuthi ukuthi wena ufuna umuthi onjani imithi ihlukane ngokwama level
uyothi umuntu akanawo umuthi kanti namandla emali bengakuvumeli ukuthi wenithole le yampande oyidingayo. Dokotela singakhuluma kuze kushona ilanga. Into engifuna ukuyibuza sisivala la. Uma umuntu usumthola ke esefuna ukuthwala esefuna ukwenza into afuna ukuyenza. Ngabe wena ezokulapha ndabuko uyamtshela imigomo nemibandela noma wena umtshela le ezokwenza ukuthi yena akhiphe imali? Aheheke yisi. Aheheke. Bese balenkinga futhi egcina usuku. Ngakuheha baba masisakhuluma ngento yomdlalo hayi ukuthwala. Okay. Ngakuheha ngiphakamisa impela masisakhuluma ngomdlalo. Ngeziphakamiso, ngezikhushula nani. Uma sesikhuluma ngokuthwala, ukuthwala kusensitive kakhulu. Uma sesikhuluma ngokuthwala sekufuna ngokuhlukanisele ngithi ukuthwala kabili. Kukhona okunobubi, khona okunobuhle. Lokho okunobubi kunamandla too much. Lokho okungenabubi akunamandla amakhulu okudlula labo. Wenza kube right. Yeah, uphila normal nje right affordable. Uyangizwa. But lokhu uyashutha la. And la faster. Awulindi nemphumela automatically. Ingoni kunobubi. Okay. Angishongo ukuthi kunegazi njalo. Abayeka abantu ugijimela ukuthi kunegazi. Angasho ngegazi ngithi kunobubi. Okuningi wena ukuthola isigodlweni nami. Vele into enobungozi isuke iyona enamandla kakhulu. Futhi sokufanele ngimtshele umuntu ukuthwala. Ngithi ukuthwala ngimfundise nangakho ukuthi kwakhona ukuthi ukuthwala ucabanga ukuthi kuyini wena. Ngiqale ngizwe uvo lwakhe. Achaza ngibona ukuthi hayi lilodwa igama elihlangana nokuthwala kulento ayishoyo. Akakwazi ukuthwala. Omunye uyajika ekuthwaleni athola ukuthi ngibona ukuthi hayi lo muntu adinga ukuthwala. Bafana bilisana umlilo lapha. Lisha ibhodo. Ngimfaka ibhodo into umuntu ngimfaka ngentelezi ngimdedele aphume kusasabonga. Beku December nje sisuka kuwo hayi bengibonga kakhulu abantu izwe libonile inkomo yini bengilokhu nginikwa nje ngenxa yokusebenza kwami baba. Yayibona. So ukuthwala into ekhona siyabathwalisa abantu futhi wonke umuntu manje asithwaleni madoda. I know way baba. Asithwaleni madoda. Ngale kwaloko sokwasha imoto kuyoshona la. Bazona maphosa la afuna umsebenzi. Asithwaleni madoda. Cha dokotela sabonga saloko sazokuye usipha ngotopic akuhlahlukana kodwa safuna futhi ukubona isigodlo sakho. Siyaza kuthiwa cha. Awunaso isigodlo nedolobha legodlo. Yeah, lokho kusho ukuhlukahlukana kweinkinga zabantu. Kusho ungafika nje la ekhaya uthi ukuthi uzojika la ujika khona ungafika la okufanele ufike khona mhlawumbe kuya nje ngenkinga yakho umuntu angithi ngenza izinto ezijulile mina. Yebo kuya ngenkinga yakho umuntu uma ngibona ukuthi lo kufanele simfake kule ndumba abafanele bamthathe bamisa kuleyo ndumba. Makufanele ayi kuleya fanele kule ayiziningi kakhulu uzidlula ku10 baba. Cha asibonge udokotela uzophinda buye safuna ukuyibona le godlo zakhe asivezele zona phinde futhi nembuzo enawo ama comment section mina ngiyafunda and ngizenza sure yonke imibuzo enayo ngiyiphendula. Uma ngabe neminye imibuzo buzani khona la inamba dokotela ke iyatholakala iyona le la dokotela ngodlala WhatsApp. Anginayo WhatsApp, anginawo Facebook, only nje channel yami lapha ku Dr 2+2 la ubona khona eminye imgilingane engiyenza kuphela futhi. Ukufonela kwakho ama customer noma abantu abafuna ukusizo u6 ebusuku. Asicacise nayi lento entsha manje emnandi la ekhaya. La ekhaya ngiyafoneleka yebo noma ngo3 ekseni sivale ngo6 ntambama. Uma ufona ungangibingeleli. Okay. Ungangibingeleli, wangibingelela nje usungumoshe egiyeni ngoba ngumuntu obhizi kakhulu. Vele uhlala odabeni. Dokotela ukhona yini kusasa ngakwazi ukubona. Dokotela bengibuza ukuthi awungiphoqi ngiyayicelela mina kuwe ukuthi ungangiphazamisa. Yabona njengoba ifoni ingekho nakini. Yayibona iyaringa enye ifoni bhuti. Yayibona ngibhizi ngicina ngiphazamisekile osukwini ngawe and wena ukubuza into osazofika 2025. Kunomuntu oserious onokhawo la ifonini ufuna ukufika manje. Noma ukubingelelwa. Ufona ukhuluma inkinga yakho. Hlala dabeni. Hlala dabeni. Bayazi abantu. Inhlonipho hayi unasi unayo kodwa hlala dabeni. Hlala dabeni. Angithi manje angikwazi ukunika umuntu isikhathi efonini baba. Angikwazi ukunika umuntu isikhathi efonini. Awukho serious man efonini. Mina ngifuna uze esigodlweni ngiyinyanga bhuti. And awuhlole efonini. Efonini ngiyaye ngibahlolele ngesonto kuphela.
ngesonto ngiyabathatha ke ngo3 ekseni ngibavale ngo8 futhi ekseni. Okay. Yeah, ngisuke ngibathatha kukhona abantu abasuke baqeke okunzima nosuke balahlekelwe bese ngibadirect efonini ukuthi hamba uthathe kuyinto yakhe elahlekile. Makukhona isitolo bagqekezile ngithi ubani ogqekeza hamba kuye ngudirect nangefoni ngikwenza ngesonto kuphela koloko. Hayi. Angithi ukuzwile abantu bazwile ngeke sebahlupheka manje. Hayi bakhululekile abantu. Awuke sinje see next time. Stay blessed.